Bafowethu, uyena Asanda lesibhalele. Asanda. Unjani mntanami? Ngiyaphila njani? Ngiyabonga nami ngikhona. Ubonga lo mbhalele owesiboni wakisibani media. Ngizoqala ngokuxolisa sisi wami. Mina bhuti bengicelile usizo ngifuniswa nguma wami. Uma wami owahamba ngisamncane, ngicabanga ukuthi wangishiya ngino 4 or 5, angikho sure because ngangimncane nami. Umamncane ebengangiphathisi nje kwengane yakhe. Ubengiphathisa sengathi mina ngisigqila. Iy'ngane zakhe bezinganqeni ukuthi zona zine freedom yokuya esikoleni, zine freedom yokuyodlala, kodwa mina bengingakwazi lokho. Eyizizamile ukumfuna uma wakho. Sizamile ukumfuna uma wakho kodwa ukhona umuntu esimphethe. Mhlambe uzokwazi ukubeka esithombeni ngoma wakho ukuthi mhlambe kwenzakalani. Ngizocela kubafowethu esihamba nabo ukuthi mhlambe bangilandele yini emotini ukuze mhlambe ezezokucacisela ukuthi kwenzakalani. Unjani ma wami? Ngiyaphila. Ngikhona nami. Ayi bafowethu, usefikile kumama besimlindile. Uyena lo. Uyena umama kade simlindile. Ngizocala ngokubingelela umama, mama. Mhlambe ngokuyingane nje ngibuzela, mhlambe unezingane ezingaki? Oh, abantwana, nginabantwana ababili. Aha. Yeah. Uhlala nabo lapha eMayville? Oh, oyedwa ngihlala naye, omunye angihlali naye, ngamshiya nodadewethu, uhlala nodadewethu lehlala khona. No, emakhaya angisayi. Isikhathi esiningi ngila eThekwini ngiyasebenza. Nokuthi ke khona umuntu wesilisa ke engihlala naye, kwenkathi ubuya nqabela uma ngabe ngithi ngiyahamba unomona ngami. Oh. Ngesimo sokuthi nami ngahamba nami ngofuna amatoho, ngase seke ngithola ke ubaba la eThekwini esazwana naye, sagcina sesihleli naye ke, ingane ke yagcina isiseli lapho ekhaya, ngangakwazi ukuthi ngibone, engafuni nalo muntu wesilisa ukuthi ngigoduke, ube wayenomona ngami, engathandi ukuthi ngihambe. Aha. Yeah. Oh, ngisacela ukuthi ke ngidedele ingane yami ngala izichaze ukuthi ubani kanjani kanjani. Asanda. Yebo baba. Sawubona ma. Yebo. Unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Mina ngiwu-Asanda wakaMajola. Bengicele ukufuniswa uma wami. Ngingenasho noma wena noma omunye umuntu. So bengicela lelo sizo ukuthi ingabe uwena noma umuntu omaziyo. Ufunda kancane mntana. Noma umuntu omaziyo or something. Oh, kwazibanzima. Yo, hayi kunzima. Ayi.